mfethu. Awusho. Ngempela yini advantage? Advantage. Into esuke ikufavor. Advantage. Oh. Ukuthi wena mfethu ngibuza ngoba yabo. Yeah, I'm not fooling you. No. It's just that you are my soulmates. I'm always having dreams of you. Every time when I'm sleeping, you're always in my mind. I really do love you. Yeah. Wena futhi sekho lokukhuluma isiNgisi letha la iPhone. Hayibo. Uthatha advantage ngoba ungizwa ngikhuluma isiNgisi yini? Advantage? No, ngithatha yona iphone, angithathi iadvantage. Phela ngibona ngoba uqale wadlula weza ukuthi ngikhuluma English mase wabuya wazongibamba inkunzi. Manje pho iadvantage ingenaphi la? Yazini, ithatheke ifoni ke ngoba neadvantage uyithathile, kuthatha konke. Efethu. Manje mfethu ukhulumela ukubanjwa inkunzi. Efethu ngeke ngwathatha ifoni yakho, yabona manje uzolona uqhatha nomphakathi wenza izinto eziningi la. Thatha mfethu ifoni yakho, hey. Khulumela ukubanjwa inkunzi. Okusho ukuthi wena ubufuna ukuthatha ifoni konke neadvantage. Kodwa ngoba iadvantage ngicela ngiyitholile, hayi. Angiyiboni inkinga ngoba nje ngithole advantage at least. Hayi akusenani.